Igama ngubhaka isibongo wakanzama. Bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathinta ubhaka udakwe yini? Inqwele ebhoqabhoqa imizi abafokazana ngothololotha likamentshise. Thuluza ngihambi nalo ngilifica ensimini ngixama uxakile kusazoshuba. Kusangenzeka noma yini ngumafavuke njengedangabane ngunogwajubhajwa ikhulule ngumfoka makhandakhanda. Indlondlo enamakhanda amabili elesithathu elenkosazana dama elingasho ubusika nehlobo ngqwele engaphuphi izinyoni ziphupha mihla namalanga mthombo ogelezayo ungabonakali ukuthi amanzi aqhamukaphi kubonakala lapho ephuma khona ngithanda ngize ngithande nabangangithandi ngoba nalabo abangithandayo bake bangangithanda kepha kwathi mase bebona iqiniso lami bashintsha bangithanda okusho ukuthi nawe ongangithandi uyoze ungithande wena onyanyayo fokofo ngeke ngize ngizwe ngempatha mina gcwala ngiyakufakela nangu usikisi Sibingelele kubona bonke abantu abangenayo eh ebusukwini obusukwini banamhlanje eh kulosine ngixolisa kakhulu ukuthi ngingene ngingashongo baye bangidonse ngendlebe bathi king noma inini bengabe uzongena eh osazisa eh kunezinto ezibalekile kufuneka sizikhulume ezinye futhi siphinde siyinqobe akukho okungamelana nawe bengabe uzazi ukuthi ubani uphinde uzazi ukuthi usukaphi bese uyazazi ukuthi uhamba namapha amakhehla noma naziphi izalukwazi noma naliphi ithongo lakho umuntu obalekile emhlabeni empilweni yakho uwe ngoba uwe eh ongashintsha impilo eh yakini uwe futhi ongazenzela phansi uwe futhi ongaziphakamisa into oyidingayo empilweni nje udinga ukuguidwa umuntu udinga guide that is why isikole sibalekile because isikole siyakwazi ukuguide kwezinye izinto masiyakwazi futhi ukukufundisa kwezinye izinto izinto engeke ngelinye ilanga zikujikele uyabona ke bengabe ngingena live namhlanje ngifuna ukuqinisekisa ukuthi noma yinini ngiyohlala ngimnani ngimnani ngiyoma nani liduma ngiyoma nani abanye benu sebengijikela kodwa still ngiyoma nani mina ngiyoba nani abanye benu bedidekile ngiyoma nani abanye benu bengavumi kodwa mina ngiyoma ngoba yini indaba ngoba lezi zinto zakamoya ngiyazaza ngithi angithi ngizinqobile ingqinamba ukuthi ngibe la ngikhona mina ngibanga la ngikhona ngoba kuthiwa ngithathiwe ngabekwa yabo nginqobe ingqinamba ukuthi ngibe la ngiyazi bafethu ukuthi izinto zakamoya ziyadida ziyawuconfuse umqondo ingakho imimoya or izilwane zikwazi ukuhlanyisa umuntu acosha amaphepha uyabona into ekwazi ukwenza yenza umuntu ukuthi ahlanye into ekwazi ukwenza ukuthi umuntu agule kade uphilile agule into ekwazi ukwenza umuntu ukuthi eh avele abe neaccident angayi understand ukuthi le muntu emshayisile iqhamukephi yabona eh yena bengene kanjani kube into ekwazi ukwenza ukuthi ujikelwe abantu into ekwazi ukwenza ukuthi uphelelwe imali yakho bafethu nibekezele ngoba okuningi sototobisana ngiyazi ukuthi akukona konke enizokubona bengabe ngisakusho ngoba kusemhlabeni la kodwa into ekumele uyicreme ngami noma kuthiwa ungazi ekumele uyicreme ngami ukuthi noma yini engiyishilo isuke izoba njengoba ngishilo noma yini noma yini kodwa ngeke ngize ngikwazi ukuvimba abantu abangingabazayo ngeke futhi ukuvimba ngeke ngikwazi ukuvimba abantu abafuna ukulwa nami ngeke ngikwazi ukuvimba abantu abangifisela ukubi umehluko ngeke baze bawine ngeke bawine so njengamanje into engiyilwelayo mina ngifuna even abantu abalwa nawe nakuwena futhi bangawini ngoba kulomhlaba mfethu awukwazi ukungabi nabo abantu abazolwa nawe ngabe semsebenzini ngabe sekhaya ngabe kwifamily ngabe abantu abakujikelayo uyabona ngabe eh kuma institutions okuhlukana kwawo awukwazi mfethu ukungabi nabo abantu abazolwa nawe kodwa into engifuna uyazi mina ngifuna wazi ukuthi mawusu understande kahle noma yinini impi mayiza ukwehlisa umoya bese wenze njani mase uphakamisa lo nkulunkulu owayekhona emandulo nanamhlanje usakhona bese ukukhumbula idalwa zakho ukhumbula even abazali bakho abakulethe emhlabeni ngoba thina sikwazi nje kunabantu abawu2 ababalekile idalwa zakho abazali bakho bese kuzoba uNkulunkulu wakho okwenza ukuthi uzube khona namhlanje njengoba ke wena unoNkulunkulu wakho nezidalwa zakho nalomuntu futhi lo Ofuna ukuvuka ngawe naye futhi unezidalwa zakhe. Mase kuya ngokuthi ke manje iziphi izidalwa zomuntu ezizoba namandla kunomunye. Mina njengoba ngikhona ngisupport izidalwa zenu. Ngisupporta ngize ngisupport ngisho umuntu ongangi-understand, ngisupport ngize ngisupport ngisho umuntu ongakaboni ukubaleka kwami, ngoba njani ngelinye ilanga uzokubona. Ngisho manje singakhuluma noma ingani, make ngathi mina kuzoba nje ayijiki lonto. Ngabe into zepolitiki, ngabe into zempilo nje, ngabe into eyithinta umuntu, ngabe into eyithinta isimo, ngabe into eyithinta imimoya, mase ngishila ayijiki lonto. So that is the reason why ngithi ke mina, ngithi ke ngifuna wazi mfethu ukuthi emhlabeni understand ukuthi uNkulunkulu ukhona, bese uya understand idalwa zakho zikhona. Uma sewum understand uNkulunkulu, wa understand idalwa zakho, waba nalabo bantu. Eyesibili into elandelayo ke imali. Idalwa zakho uNkulunkulu funa benze ukuthi imali ize kuwe, kuwe. Uma imali izoza kuwe, nawe ke manje hlakanipha ke, nawe ke manje iba clever, thatha ama advice azoba kungazi ukuthi ayaguide kulomhlaba, ngoba ngenkathi imali iza kuwe khona abafuna ukuyithatha kuwe. Vele ke imali iyakwazi ukuthi nje ku exchange ngayo, kodwa ungagetshengwa ke imali yakho ke, ngoba le mali yakho akuyona yakho, eyedalwa zakho. Uyacela kuyidalwa, ucela impumelelo, ziyakunika impumelelo. Uyawuthatha u100,000 uyowupha umuntu, ngoba lo muntu oyomupha wona uyitshela ukuthi lo muntu khona into azoyenza ehlula idalwa zakho. Awumniki imali umuntu ongathi mawuthi kuyena ngibuyisele bese yahluleka ukubuyisela. Awuyenzi leyo mistake. Ngibonile abantu abaningi ukuthi aba understand ukuthi yini ukulapha. Abantu abaningi aba understand yini ukulapha. Abantu emqondweni wabo khona into yokuthi mawulashwa kumele udlise umuthi, kumele ugcatshwe, phalaze, uchathe. No, it's not true, it's not true. Ukulapha, ulapha umuntu psychologically, umqondo wakhe umuntu ume umenza ukuthi abe positive minded kulomhlaba. Uma ulapha umuntu, ulapha umuntu ukuthi akwazi ukuvikela lokho anakho. Angikwenzele isibonelo, khona abantu abasebenzayo, mhlawumbe umuntu athatha ipackage emsebenzini, athe ithathile nje, nanka ama scam akhamisile. Abanye uzatshelwe iscam esithi ngizokwenzela imali yakhe iphindaphindeke, sithi hamba uyo resign emsebenzini, uthatha u500,000 unike thina, thina sokunika u10 million. Eshazi kahle ayikho leyo nto. Uyamcabanga ke lo muntu othola u500,000 ipackage yakhe noma yini yakhe, uyawuthatha uyowunika iscam, yena akasasani nalutho. Uyam understand leyo muntu psychological ukuthi uselinyaziwe. Uyam understand leyo muntu ukuthi ngokwefamily, ngokwezingane zakhe nomndeni, abasenayo into abazoyidla. Kuqediwe. Kuqede bani? Kuqede iscam. Usibone phi le scam? Usibone la kuma social media. Uyacabanga umuntu ozogibela ibhanoyi mfethu from Cape Town, uthi uzeThekwini uzofuna usizo, ugibela ibhanoyi, uhirisha imoto mawusuwehle airport, noma uthathwe iUber, ubhukhe ihotela, ngakusasa uyakombona lo muntu, uphinda ukhipha imali 50000 kulo muntu, kanti kuyadlalwa, idlalwa isikesh lapho. Uthola ukuthi njengoba kudlalwa, mina kade ngiyikhuluma lento lokuthiwa King Bhaka unamanga, unamanga, ufika uyishiya imali yakho. Uma sewuyishiyile imali yakho, uyafika endlini awusenamali, wazi ukuthi khona into onikwe yona ivele ingenzi, ingasebenzi lento. Awuxabani nendoda endlini, awuxabani nonkosikazi endlini. Akupheli ukudla lendlini, awulimali psychological. Uyaqala uba ne-stress ngoba kunemali vele yahamba. Uyaqala mfethu uba ne-stress. Once waba ne-stress, ukugula kuyalandela. Uma sewugula, une-stress, uyagula, usuzofuna usizo ungasacabanganga, usuyatatazela, usuzama ukurecover lezi zinto ezilahlekayo, ngoba uthi imali iyalahleka, kodwa imali ikhishwa wena. Kunabantu bafethu eseberound izinyanga engathi bayagula emakhanda. Aye kulena, suke kulena, aye kulena, suke kulena, aye kulena, suke kulena. Uhamba enzani? Uhamba ilahla imali. Ekabani imali elahlayo? Eyedlozi lakhe. Uyilahlelani? Ubone kuethwa. Mhlambe bafethu ngimchazele kanje, ngimchazele kanje, akuyona leyanto enogwajo kuphela eactwayo. Zonke lezi zinto ezama content, ubona umuntu enenyanga, ngiyakutshela, i-acting leyo. Uze umuntu ethi, "Ha, nginodokotela ubani, lo dokotela ubani unje unje unje," i-acting leyo, acting leyo. Lo othi udokotela ubani ukhokheliwe. Sometimes i-content iqhamuke naye ukuthi wena uzokwenza kanje, mina ngizokubuza kanje, mina ngizokwenza ihaba kanje, khona soshaya abantu. I-acting mfethu. Uma ufuna ukuphila, ayoqale phansi uthi go back to i-YouTube channel or Facebook, uyobheka bonke abantu abasuke be-interview inyanga. You must know today ukuthi acting leyo, acting leyo. Ngelinye ilanga lamazwi ongashoyo mfethu uyongivuma. Protector okuphiwe idlozi lakho, protector, bese uphakamisa amandla edlozi lakho, uzokubona unqoba, usonqoba, ngoba lemhlabeni mfowethu silwa nemimoya. Yenzani imimoya? Ifuna ukukudonsela emuva. Mina ngilwelani? Ukukusa phambili. Mawucabanga, bangakanani abantu engabe bathatha u150,000 baya kobalahla lika mhlaba uyalingana? Bangakanani, bangakanani ngabe bahambisa o5000? Kanti kuyadlalwa bafethu. Uyabona, ungaphatheki kabi mawungibona ngithi mangikhuluma kukhona abantu abakhuluma ukuthanda kwabo. Ungaphatheki kabi. Mina ngisangcono mina kunoJesu. uJesu naye wayelwa impi ethi ayifane kanje, elwela abantu, engafunwa. uJesu ke baze bambulala. Bembulalelana ukuthi uprotect abantu. And uma abantu bengakambuleleki ukuthi ubaprotecta kwini, sometimes nabo baze bakudayisa, kodwa ubusiza bona. Kodwa uma ngempela unikeziwe lamandla, ufuna ubekezele, wazi kodwa ukuthi la bezolibona khona iqiniso, la bezolibona khona iqiniso, bazobona ukuthi zonke lezi inhlamba, ngoba bafethu ziyeza inhlamba sinilwela. Funa ukunifihlela mina, ziyeza inhlamba sinilwela. Bayasonga futhi abantu. Beside inhlamba, bayathiphazisa abantu ngenhlanhla. Umuntu othiphazisayo into za athi uyathakatha, ngenhlanhla ngithakathiki, kwavuma ingqinamba. Ngenhlanhla umuntu bengabe lethi inhlamba, ngenhlanhla inhlamba lezo azinamatheli, kodwa ngisuke ngine sure ukuthi abantu ngizobasiza. Mhlawumbe angikukhanyisele kancane, into engiyiqalile ngiyayiqeda. Umehluko, angiyiqedi ngendlela ezifanayo. Enye ngiyiqeda ngale ndlela, enye ngiyiqede ngale ndlela, enye ngiyiqede ngale ndlela, azifani. Kodwa into ekumele uyazi ukuthi into engiyiqalile ngiyayiqeda, into engiyishilo izokwenzeka. Ingakho kuthiwa ngibhuqabhuqa imizi abafokazana ngothola lodwa kabentshise thuluza, ngihambi nalo, ngilifice ensimini, ngigibele ibhanoyi mina, ngihambe nginje, kodwa le ngiyakhona ngiyokwenza imanga. Uyabona, mina mangathiwa ilevel yami isesigabeni esithi ake ngiveza abantu eke bafika kumina bathatha omakhanda khanda oil, bakuthiwa ake uhambe mhlawumbe abawu15 babo elokhu ngaqala bemile namanje abasamile, kuthiwa kuhambele imizi yabo, hey, ngiyakutshela, ungathuka ngendlela abaprogresse ngayo abanye babo. Abanye bayeza, bayeza ngendlela ehamba ngayo. Njengamabomvu. So kodwa into ebalekile mfowethu, ngiyacela ukhona. Ngicela idlozi lakho. Mawukholwa mfethu, angikhuluma into ozoyizwa, ingilosi mase kuba uNkulunkulu. Leyo team izokwazi ukulwa nale mimoya elwa nawe. Uma kuliwa nale mimoya, uze ungayidayisi le team. Wena funani empilweni? Ungacela into eziningi empilweni. Ngisho uthandaza, ungacela into eziningi wena. Cela imali. Uthi nje, uthi ngicela imali. Ngisho ufika mhla ka5 October nje, wasiyobe silapha ya edamini lika Makhanakhanda. Into efuna uyicele, cela imali. Mase uba nendlela yokuthi imali ngizoyenza kanje. Wenzani lapho manje? Uyakhumbula ngikhuluma ngedemonstration? Ngenkathi usuchaza ukuthi imali uzoyenza kanje kanje, ilalela imoya seyihamba phambili ke manje, isiyofula. Ungaceli imali ulele, ayikho into enjalo bafowethu. Ngiyacela njengoba nazana nami, ngiyacela ningadlali abantu. Ngiyasho namanje bafethu, awukaze uyibuze ukuthi yindaba bebangaka abantu abangangifuni, including izinyanga. 90% wezinyanga zakwaZulu Natal azingifuni. Uyazi why zingangifuni? Angixabene nazo, ingoba ngitshela nini iqiniso. Angithi uyabona ukuthi angithuki inyanga? Angithi uyabona ukuthi angenzi lutho enyangeni? Mina ngiqinisa kutshela kumele iqiniso. Leli iqiniso engikutshela lona lilambisa inyanga ebikade izokuqola wena. Njengoba sengilambisile inyanga nomndeni wayo, umdlwane wenyanga uzongithuka, uzongithuka, umngani wayo uzongithuka, isidididi sawo songithuka, iyona nge-fake account izongithuka, umfazi wayo, ngoba yindaba sengimphazamisile ngokutshela wena iqiniso. Kumele engabe ngithini la mina? Kumele ngabe ngithi hawu, inyanga ziyasebenza zonke, zi-right, akho scam, akho fokol. Nithi bhuku zona mase ziyadla, mase uyalamba wena. Awuyibuza ingani why zingangithakathi? Awubuza why zingangithakathi? Ayihlangani ngani mfethu? Azihlangani ngani zibe u100 nje? Zibe u100 zithi ake sakhele into eyodwa yokuyoshaya uKing Bhaka, ithi fuhlu kuyena. Abayenzi ngani leyo nto? Abanawo amandla okwenza leyo nto, abanawo amandla. Kodwa mina ngingedwa ngikwazi ukwenzani? Ngikwazi ukuveza lo, ngiveze lo, ngiveze lo, abantu bakhanyiseleke. Awubuzi ngani? Awubuzi ngani ukuthi King Bhaka ke awusabi ukuthi bangakudubula nangesibhamu? Awubuzi ngani? I-advantage yami ukuyibona into isaplan. Njengoba ngikwazi ukubona izinto ezijule kangaka, ngeke ngihlule ukubona umuntu othi ngifuna ngesibhamu bese efica ngimlindile. Ngeke ngihlule lawo masimba mina. Ngeke. Ukubona inyoni nje ukuthi nathi ifuna isibhamu mase ngiba ready. Ngeke ngihlule leyo nto mina. Ngeke. Ngeke. So sengisho ukuthi nawe ulapha ekhaya, ngiyacela qina mfethu. Qina. Mfethu, igaba zabantu empilweni azifani. Khona abantu ngampela obona kahle ukuthi abathathe entweni. Ingakho ngithe nami even labo bantu ngizoba nendlela manje engifuna ba accommodate ngawo masihlangene. Khona abantu abangathathi entweni mfethu. Mawungathathi entweni kulungile, faka ieffort kuleso sigaba okusona. Mase ngiyacela nehlisa umoya. Noma yinini ihlisana umoya. Mawunomphathi wakhe emsebenzini, yes angiphiki, uyakubhampela umphathi wakho. Kodwa ngithi uyabona ukuthi uyamdinga. Sometimes uyabona ukuthi uyelo kusupervisor. Angithi uyabona uyamdinga, musa ukulwa naye. Ngoba mawulwa naye, shosho case uzogcina kwenzela izinto ziba nzima kungenasidingo. Ake kayiqhenye umphathi wakho, asho ukuthi nawe uyi-team yakhe. Ebe e right e wrong enjalo. Ungayilwi impi bafethu, a losing battle. Awulwi nomuntu ongaphezulu kwakho. Wehlisa umoya kumuntu ongaphezulu kwakho bese umdayisa kubantu. Bese kuba abantu abathi kodwa wazi wadlala ngobani. Awulwi wena, awunawo amandla okulwa. Ingakho ngithi bafethu, ezinye izinto azifuni ukuthi ulokhu ujula, ulokhu uthi hayi unamandla ubani, unamandla ubani, akanawo amandla ubani. Lemhlabeni sibhekene nempi yemimoya. Lemhlabeni sibhekene nabantu abafuna impumelelo. Akekho umuntu othelele ethi yazi mina ngihlalela ukuthatha imali yami ngiyoyipha inyanga osibani bani. Badlala ikeshi nje abazenzi. Bafuna imali ukuze bayihlukanise imali yakho. Uyabona uma kuthiwa nakho ushiya 50000 ukuthi ubheka le abethi omunye iphe yami, iphe yami, hayi mina oqhamuke nale content, mina owenza ukuthi ihlukaniswe, wena uthwele ikhanda ubheka le la ngemumva kucelebrate your money. Ngithanda ngize ngithande laba ngangithandi. Mina mfethu angifuni ukukukhohlisa. Mina kothi mase kushaya isikhathi sami sokudlula emhlabeni ngiyobe ngifela abantu. Ngeke ngife mina kuthiwe kade ngithi ngiyohlasela noma kuvele nje ngaxabana nabantu endaweni. Mina ngiyofa ngifela abantu kodwa hayi manje. Okwamanje yimi osazodila nabantu abahlukumeza abantu. Hey mfethu, lento engisho manje kumuntu ongithandayo ayifiki imile. Kumuntu ongangithandi ithi ungangithandi la ukhona uhalela ukungeyisa noma ukuthuka, ithi uthuka kodwa ibihlala lento ukuthi idlozi lakho ilona elukhiye. Ithi ungithuka ayihlale lento ukuthi uNkulunkulu wakho ukhiye. Ithi ungithuka ayihlale lento ukuthi la ukhona ufuna imali eza kuwena, eza kuwena. Ayihlale leyo nto leyo. Musa uze uchome uthi hawu senguhlanganisile u50000 ngiyoyithatha leyanto. Uthathana into engekho vele. Ngaze mina nganenzela isibonelo mina ngendlela abantu abayiyo. Ngathi mina la abanye abantu kumathenda bakhompyutha nezinyanga. Inyanga obuyihambile uthi nayo ifuna lamathenda owafunayo, niyakhompyutha ngoba ayinayo yona indlela yaka spiritual ezonikwa ngayo imali. Ayinayo. Angithi ayazi kwenzakalani. Ayifani nami. Ayifani nami. Mina mangekho la ngilapha ku Rocky Ridge, ngila ku Rocky Ridge, mangekho la ngilapha edamini likabakhanda khanda la ku Rocky Ridge. Bayazi abantu ku Rocky Ridge la khona abantu engeke ubatshele ngo Rocky Ridge. URocky Ridge mina ngathi ngama sites awu2, I bought 2 sites ngabe sengiyakha, ngakhile la ngo-2012. I bought 2 sites, enye yayinendlwana encanyana, enye yayikade nje yayikade inomuzi, enye ongathi u4 room like, enye inendlwana encanyana. Ngakudiliza ngaqala phansi ngakha ngendlela yami ngifuna ngako mina. Yila ngakwazi kwakho khona igodlo, ngadesign igodlo e-underground, ngenza yonke into, yonke into yahleleka, ngasubmit iplan yami, yaphasa iplan yami njengoba kunjena. Ngakha, ngakhile mina. Noma ufika la uyabona abanye babebona sizoba nama event la, ngakha ngathenga ama tiles ngoba ngithi ngangazi mangiqeda la ngiyakokwakha lapha ya edamini, ngakunqena into yokupenda, ngathenga ama tiles lapha ya eMalls Tiles eMayville lapha, ngaspend imali e close to a million for ama tiles kuphela. You can go to Malls Tiles eMayville ubuze uKing Park, ngisho amasulumane akhona uthi mawuqhamuka nje basho bathi hayi inkunzi le, thenga ama tiles akhona. Ngisho abafana laba abagcwala eminyango khona, thenga ama tiles. Ngayinamathisela indlu yami, ngayipenda ngama tiles ngaphandle, ngayipenda ngama tiles ngaphakathi. Landi paving lapha ePine Town eCoro Bricks, kwakufika ama truck ezodeliver paving la from Coro Bricks Pine Town. Mawungaya khona uthi King Park, bokutshela bathi hayi inkunzi le. Landa ama blocks ke osimende, ngaqala lapha elokhuzeni lapha ya yini lanto iTom Hardware, ngabuya ngamuvela lapha eJabule eMayville. Jabule eMayville bayidla imali amangazi ngakanani ejabule, lokhu deliviwe nje kuthiwe deliviwe nje kuthiwe kojabule eMayville. Ngakhala Igama nguphaka isibongo wanzamba bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathinta uphaka udakwe yini ingqondo ephuqa phuqa imizi abafokazana ngotho lodwa likamentshise thuluza ngihambi nalo ngilifica ensimini xamu uxakile kusazoshuba kusangenzeka noma yini. Ngikhuluma lezi indaba ngoba ngiyanithanda bafethu, ngithanda ngize ngithande nabangangithandi ngoba nalabo abangithandayo bayalazi iqiniso bake bangangithanda kodwa bathe masebebona amaqiniso ami bajika bangithanda. Nawe ongangithandi uyoze ungithande because I'm here to stay. Ayikho impi mina engiyoyilwa no noma inobani kuthiwa ingihlulile ngoba ngiyilwa kabili impi, ngiyilwa ngokwasemhlabeni, ngiyilwe ngokwasemazulwini. Angidili nomuntu, ngidila nesigodlo. Mase imiyalelo ngiyithola isigodlweni mase ngiyayi-apply. Akukho futhi la ngiyokhuluma khona into ezizinganekwane mina kunina, ayikho leyo nto. Alikho ilanga engiyothi kunina hawu leyo moto onayo ngizoyidumisa ukhiye ukuwena mina ngilethe eThekwini ngizoyidumisa leyo moto. Ayi, ngeke ngiyenze leyo nto, ayikho leyo nto. Ayikho futhi into engiyothi mina hawu nginento mina ezohamba iyothatha isikhwama sikabani ihambe isilethe la kumina isikhwama. There is lemhlabeni leyo nto, nabe science bangakutshela that is impossible, ayikho leyo nto. Kodwa ama scammers ayayikhuluma lo language because asuke kusebenza umqondo, ayikho lo language. Uyacabanga kuthiwa umuntu ukwazi ukuthatha into ekuloya muzi ayilethe la, lowo muntu loyo kusho ukuthi even umthetho ngingafuna umsondeze ngoba kusho lowo muntu ungabe ucapable ukuthatha imali esebhenki ayilethe kuyena. Kodwa nina anganitshela umuntu oyiscammer athini kunini, athi ngizothatha ukuthi ngento zami ngikulethe ngapha. Iskema ke leso, iskema usizo limini sikhuluma into engesiphu engesiprove ngokwasemhlabeni. Ingawo kuthiwa okwenzeka emhlabeni kuyenzeka naka spiritual world. Ongeke ukwenze emhlabeni ngeke ukwenze ngale ka spiritual world. Ingakho wena nama spirit kufuna nibambisane. Wena hamba uye esikolweni, ama spirit azokwenza ukuthi uhlakaniphe because niya understandana. Wena sebenza, ama spirit azogada ukuthi leyo mali yakho isebenzile ayiprotectwe. Mina ngokukhuluma indaba engizikhulumayo ngiprotector abantu abaningi. Kunabantu abaningi mina nabo lebe khona, they can tell the truth engabe sebalahla izimali zabe ingakanani kodwa kaze bayilahle ngoba bayangilalela. And into emnandi mawuzongilalela uthi mawucabanga into ezokufaka ehlathini livele idlozi lakho likwenza ubuka ivideo kanti ngiyakhuluma, mase ngikhuluma lento le obuthi ucabanga ukuyenza wena mase ngivele ngiyiphendule mina. Lapho awuphendulwa yimina, uphendulwa yidlozi lakho. Ingakho mawuzothatha isinqumo noma isiphi, ma umuntu othandazayo thandaza ucele uNkulunkulu ukuthi akunike directives. Uma uzothatha isinqumo kanti umuntu wedlozi, qala ukhulume endumbeni yakho la ukhuluma khona, khuluma ekamelweni lakho la ukhuluma khona, khuluma endaweni engcwele, ibike indlela oyithathayo, sibike isinqumo that you are about to take, then laba bama spirit bazokwenzela ukuthi leyo nto iphenduleke ngokuthi bakupositione kumuntu ozokhuluma esephendula wena. Akuyonto encane ukuthi ungizwe ngikhuluma ngithi akukho lokhu, kusuke kuyidlozi lakho elingisebenze elingisebenzisayo ukuthi ngiphendule wena ulapho ekhaya. Akuyonto encane ukuthi ngikutshele ngithi namathele edlozini lakho, namathela uNkulunkulu, ukunqoba kuzoba seduze. Thina usuyofika kuthina sesibheka ukuthi yini lento ephazamisa idlozi lakho ngoba izibusiso ezinkulu zikidlozi lakho. Umi akushawa wena mfowethu, akuvalwa wena mfowethu, akuliwa nawe, kuliwa nedlozi lakho ukuthi liphela amandla wokunikeza wena izinto ezinhle. Mawuzizwa unqobeka, akunqotshwa wena, kusuke kunqotshwa idlozi lakho, kusuke kunqotshwa isidalwa sakho. Angazi bafethu nyongizwa kanjani. Kunqotshwa isidalwa sakho. Sinqotshwa yini isidalwa? Asinqotshwa umuthi, sinqotshwa ezinye izilwane ezidirectekile nezigangayo, ezinye isemgedeni, ezinye isemaweni, uyabona, ezinye isemaweni, Ezinye zisegodlweni zabantu, ezinye zila emgwaqweni zigade ukuginqa imoto. Lokhu komuthi kwi entry level, entry level. Ngeke ngimuze umuntu ezochoma ngomuthi azakhala inyembezi. Yes, umuthi yes ukhona, but ukwi entry level, uku level 2. Yingakho umuntu onomuthi agcine uyekwa wakhe, aphinde ayofuna umuthi waloya, aphinde afune umuthi waloya, ngoba naye uyafuna, uyafuna. Uthi uyamuza umuntu omuthi usehambile useyofuna usizo komunye umuntu onomuthi, ngoba naye udidekile, akakwazi ukuma ngento athi unayo, because ukwi-entry level, u-good for i-demonstration. Khombisa idlozi lakho. Kufana ukuya esikoleni, ukuya esikoleni kugudu ukukhombisa idlozi lakho ukuthi ufuna ukuba yini. Ingakho ingane mayifunda kumele ikukhulume nangomlomo ukuthi mase ngimdala ngifuna ukuba udokotela. Ngenkathi ekhuluma wenzela idlozi lakhe kube lula ukuthi yonke into ezemqondweni kube yinto enobudokotela phakathi. Uma ehlakaniphile angasho into eyodwa, mhlawumbe azisho zibe u3, ukuze makwenzeka kungalungi la angashintshi ngo last minute. Uyabona, azi ukuthi hayi, mangaba ngodokotela ulungile ngizoba ummeli, mangabanga ummeli hayi sengizoba uthisha ke ngcono, zibe khona. Then imoya iyaphuma ke iyomhlelela ifuture. Ngenkathi imhlelela yena ngabe imisela manje esikoleni ukuze lento eyohlelwa yidlozi phambili. Hlanganani ke wena ube wenza lokho ongakwazi ukukwenza, idlozi lizokwenza lokho ofuna ukuba yikona. Ngeke ngigeqa magula, ngiyanithanda lapho nikhona, ngiyayibonga futhi ungibuleleka. Ngiyambonga uNkulunkulu, ngiyamazi kuNkulunkulu ukuthi uhlale ezoba nendlela vese yokuwaveza amandla akhe. Ngunogwaja obhajwa ikhulule, ngumfo kamakhandakhanda, ngindlondle namakhanda amabili, elisithathu elenkosazana. uNkulunkulu uhlale enendlela a ukunika intambo ende uNkulunkulu, kodwa mayiseyiveza ubukhulu bakhe usebenzisa noma ubani. Angifuni credit ize kum yokukwazi ukusiza abantu, but ngicela bayithatha abathi credit bayiyise kuNkulunkulu, ngoba makuthiwa uNkulunkulu bengingamhloniphi mina, mhlawumbe ngaba nginaso ngisho isibindi namandla wokukwazi ukumela into eyingaka. Ekuthiwa amadlozeni lapha emakhaya angiwahloniphi amadlozeni, mhlawumbe ngaba ngikwazi ukuma ngikhuluma into enkulu kangaka. Bantu banama challenges a serious. Abanye abantu they are going through a divorce. Yindaba kwaphela imali bethandana, uthando laphazamiseka, kwaxatshwana, kwaliwa, mase kuliwa kwagula abantu. Yayishonephi imali? Yayithathwe yanikwa abanye abantu. Umuntu ethi ufuna usizo kanti ulahla imali. Kade imali yakho mfethu, wena osebenzayo, ngiyakucela uyigade imali yakho, gade imali yakho, ungayidedeli noma kanjani. Futhi umuntu angakusabisi athi ngizokuthakatha, uphethe mina manje ngiyothakathwa inyoni, phethe mina manje baba yini. Mawufuna ukukhuluma nami kungcono mawuzobhala uWhatsApp, kodwa kulesikhathi samanje kade ngiyibhizi kakhulu ngoba bengimningi esigodlweni kulezi insuku lezi, bengimningi esigodlweni nje, bengiphuma ngiqi mase ngesigodlweni. Ngizocela ukuthi ubhale uWhatsApp, ngoba uWhatsApp ngikwazi ukuphendula noma yinini. Uma uthe uyafona bangangithola ecingweni, bekezela uzogcina ungitholile. Thank you so much. Angikhulumi kuma inbox la nje, kuma inbox nje, noma yiphi inbox angikhulumi khona. Bye bye.